Sanibonani bafowethu nani bodadewethu onibingelelayo sewuye umfama mahlobo phansi wanongoma. Hey bafowethu, kuyakhulunywa maskandi. Kodwa phandle ukumosha isikhathi asingene kuzo. Ngenayo njengoba sazi ukuthi Igcokama Elisha belokhu nimemezela ethi lizodedela ibhomu. Kuthe namhlanje ngomhla 23 kuyisabatha ngo6 walidedela ibhomu. Sibonile ke post einkundleni zokuxhumana ethi sekukhona i-app yakhe ebizwa ngokuthi Mthandeni Igcokama Elisha. Ungangena ku-Play Store uyiguglishe uzoyibona ukuthi sikhona i-app nami kade ngiphuma kuyo nje senginayo. Ebhala ukuthi Mthandeni Igcokama Elisha Manqele. Uthe mayichaza ukuthi le app le izosebenza kanjani. Uthe le app le izoxhumanisa abalandeli bakhe. Ngabe mhlawumbe unesimemezelo esiphuthumayo noma khona afuna nje ukuyimemezela. Ngabe ufuna ukwazisa ukufundisa uzokwazi ukuthi amemezele ngayo le app le noma thi uphesheya noma thi South Africa noma thi kuphi uzokwazi ukuthi abhale la kwi-app sheshe ulwazi litholakale noma kubani. Uphinde walokho waqhubeka wathi futhi le app le ayihambi yodwa kodwa iza nezinye izinto esibalo ukuthi sekuzoba khona i-SIM card yeGcokama Elisha njengoba sazi khona i-SIM card ya Cell C, MTN, Telkom. Uthi sekuzoba khona ke iMthandeni SIM card. Uthe noma bengakaqedi amalungiselelo ayo njengoba sazi ukuthi eSouth Africa khona i-lockdown. Uthe kodwa iMthandeni SIM card yeza wasethi usesemisana nenkampani enkulu kwaye amaselula ama-SIM card ukuthi bekwazi ukuphusha le SIM card ukuthi itholakale kubantu. Uthe kodwa lokho uzokwazi ukuthi kwenze kahle after i-lockdown. Uphinde wamemezela futhi kulo leli bhomu ukuthi kahle akuyo yonke akhona kodwa lokho. Uthe futhi kuzoba khona masingcwabisana waye Igcokama Elisha. Wathi ngeke ngigxile kodwa kubalandeli beGcokama Elisha bodwa kodwa uzogxila kumaskandi wonke. Kusho ukuthi kuzoba umasingcwabisana obawuthi Igcokama Elisha kodwa noma thi uKhuzani noma thi ukuyifezi noma thi ubahubhe uzokwazi ukungena kulowo masingcwabisane lo. Ukuthe senjalo njengoba sazi ukuthi khona imbangi yakhe ngumaskandi ebizwa ngoKhuzani uFapungose eMandabe eNkandla. Uthe senjalo nawo waposta ku-Facebook wakhe. Lapho ke abanye abantu bathe usiyatatazela kodwa thina sazi ukuthi kahle le nto le iqalephi. Wasebhala ke uKhuzani wathi kahle i-app umqondo wakho omdala. Wathi futhi umasingcwabisane umqondo wakho omdala. Wathi i-SIM card umqondo wakho omdala. Wathi kade lezi zinto ayimemezela kodwa besaba nje ile lockdown uthi kahle ngabe sefinyelele kubantu kodwa njengoba sazi i-lockdown wathi ezinye izinto bengakwazi ukuzenza. Wathi i-app le uze wenza i-screen recorder engena kuyi-app esefonini yakhe. Wathi i-app isikhona ukuthi bingaka-register kwa-Play Store naka-iStore for ama-iPhone. Wathi kodwa i-app kahle esikhona. Wathi wasesola uManqele ukuthi umhambela phambili etweni eyacabanga nguye. Njengoba uzokhumbula futhi ukuthi ngoDisemba uKhuzani futhi wasola uManqele ukuthi ufike asho izinto mase uManqele eqhamuka eseyithatha futhi wabala lapha iGolden Hour njengoba sasazi ukuthi esikhathini esiningi umaskandi sekhona ugcwetsa bekudume kakhulu ukuthi ubani uzovala umcimbi kodwa uKhuzani wakushintsha lokho wasethi yena akasawuvala umcimbi manje ngoba wonke umuntu ufuna ukuvala umcimbi. Wasethi yena uzoshayela iGolden Hour. Siyazi ukuthi uma umcimbi iGolden Hour kuba u12:00. Uthe kusenjalo kodwa sathi dukudu sibona uManqele seshaya iGolden Hour. Utheke uManqele usaqhubeka lapho kumthatheni izinto zakhe. Wathi lezi zinto lezi ama-SIM card into uthi naye wayisho futhi leto. Sesiyoza ku-comment section ukuthi kahle ngokubona kwakho ubani noma ngokwazi kwakho ubani waqhamuka nolwazi noma nomcabango walezi zinto ama-app, funeral cover, ama-SIM card ne-membership card. Njengoba esho uKhuzani uthi kahle lo umqondo wakho. Kodwa thina ke sesihlangana kwi-comment section sizwe ukuthi kahle ngokwazi kwakho wena wazi kumqondo kabani lokho. Sesihlangana ezantsi. Siyabonga indaba iphela kwesimanzonzo.